kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka. Siyabonga kakhulu ke bafowethu ukuthi nigcine nisijoyinile. Ngiyacela bandla ukunichazela noba nginganichazeli nomhle noma ukuthi kahle ngiyanikhulula ukuthi ni understand lento yamoya ukuthi ayicontroleki, yebo, ayicontroleki lento kamoya futhi understandeki. So nginoba ke sichaza sithini, ngicela ni-understand ukuthi umoya usebenza ngendlela yawo. Umoya vele umoya wasezulwini, njengoba thina sila emhlabeni sizobona imiphumela yomoya, kodwa ngeke sazi kahle kahle ukuthi umoya uhambe now ngichaza le ndaba yokuthi bakhona ama-delay, njengoba kukhona ama-delay namhlanje, phinde uyafona kanti ufona nje Ngiyaxolisa mkhuluma awuzwakali. asikwazi ukukhuluma nawe ngaleso sikhathi, hhayi ukuthi usukwenze njani umoya awuqondakali. Nkosana ngezwakala usulahlekile mkhulu anizwi i-voice noba anizwa ini? uyezwakala ukukhuluma kude. Oh, kunjani manje? Ya usuyezwakala. Angixolise mhlambe bengivala i-mic la efonini. So bafuthi ngicela nibekezele, ningakhathali, nibekezele ngempela ngoba umoya ubaba wethu sonke. Asazi ukuthi izinto zizohamba kanjani, okwethu ukuzama, singapheli imandla. Akulona ibhizinisi leli, akuyona futhi ne-organization le indlela yokuthi thina nathi sidlulise umoya ngokwethu, njengobona nje inhlambuluko benze ngomhla ka 30 ibinhle kakhulu. Siyabonga kakhulu nabantu abasupportile ebafika ngaleso sikhathi indlela eniziphathe ngayo nje bafowethu, hayi iyasigqugquzela ukuthi ngempela abantu asikholwe ukuthi bayafuna ngempela ukuthi bagcine behlanzekile. Namhlanje sizokhuluma ngolunye udaba, sokhuluma ngomoya wasentabeni noma ngedlozi lentaba. Ngicela mhlambe umuntu owaziyo ngalomoya wasentabeni noma ngalomoya enwaziyo, mayiqede nje ukhondlo ukulendozo usibingelela, bese ke uzophinda asinike ithuba lokuthi sikwazi ukukhuluma sisonke. Siyabonga. Bonke mnguni, bonke kubo bonke abafowethu esihlangene nabo la. Size sibonge-ke nakuye umkhulu Nkosana ukusenzela imilingo le yama-technology. Siyabonga kakhulu mkhulu Nkosana, sibonge nakubafowethu abakhona nje abangenile nodadewethu osisi lami, nobhuti bethu abakholileyo kithi. Sithi nje asibonge kakhulu, sibonge nomsebenzi wayizolo. Umsebenzi wayizolo ubumkhulu kakhulu, umsebenzi wayizolo ezibeni. Asazi-ke noma mhlawumbe kufanele siyikhiphe amavidiyo noma leya vidiyo yasemanzini, kodwa nje besingakujabulela nathi ukuthi ikwazi ukubonakala ividiyo yasemanzini ukuze abanye abantu bagqugquzeleke, kodwa sesiyozwa kubo-ke ababukeli beSolomoya ukuthi bafisa ukuthi kwenzeke njalo. Umsebenzi-ke uya ngokuba mkhulu, uya ngokuba nzima noma uya ngokuba mningi umsebenzi. Ingakho nibona namavidiyo lapha kuSolomoya engasashutha-shutheki, kodwa-ke ngicabanga ukuthi azoba khona esizoba nawo nazongena manje, njengoba nje kuqala lesi sikhathi samanje ukushintsha kwalokho kusebenza.
azoba khona azongena ajule kakhulu amavidiyo khona esizowenza bese siyawafaka. Hhayi, akuhluphi lokho. Kodwa nje ngibonge kakhulu kubantu bebekhona izolo esitulweni yemanzini siyokwenza leya msebenzi omkhulu kangaka. Hhayi, kusebenzekile kakhulu. Bengilele nje usuku lonke namhlanje ngendlela ebengikhathele ngayo ngoba ngisuke lapha phakahleli entabeni kwakhona abantu futhi engisayobalekelela ngezinye izinto-ke nabo okufanele ukuthi ngizenze ngiyigcine ngoba nami isekhona izinto engiyigcinayo ukwazi ukuthi ngixhumane nabakhulu kimi nabantu abangiphethe nengihamba nabo. Kodwa nje ngibonga kakhulu kubantu abebekhona bahloniphe kakhulu abantu batshengise ukukhula nokwazi ukuthi bazofunani laphana ebebebizwe khona noma bebeyobonana khona nabantu bakubo beyohlangana. Siyabonga-ke futhi Mnguni ukusuka le eThekwini uhambe uzofike lapha. Lezi nsizwa zalapha onkosana laba babalekile. Babaleka sangababona nokuthi baqhamuka nabo. Kufanele ukuthi kube khona ama-calls laphana abanjwayo, kube khona iy'washo ey'fakwayo. Hhayi, abekho abantu. Babaleke bonke ubabona nje onkosana. Kodwa-ke besethemba ukuthi mhlawumbe bekukhona izinto ebey'babambile ey'qondene nabo ney'fanele ukuthi zenzeke. Akwesethembe lokho. Kungakho ngoba bebuka kanjalo ngoba ngibabonile befika bafika late, bafika emumva. Bese ngicabanga ukungabafaki. Ukuqala nje lokho. Ngicabanga ukungabafaki. Ngicabanga ukungabafaki nje bona. Into ngingabafaki. Abayeka-ke ngoba nomoya wasezulwini uhlale unesihe, uhlale unothando, uhlale ufise engathi wonke umuntu angakwazi ukuthi izinto zakhe ziqonde. Akukho kubi, akukho kubi. Ungaqhubeka nje Mnguni, sizothinta indaba yedlozi lentaba. Ukulazi-ke kwala abantu ukuthi balazi kanjani idlozi lentaba, yini leli idlozi lentaba. Uma kukhulunywa ngedlozi lentaba noma imimoya yasentabeni, kukhulunywa ngani? Ngizokwenaba nje kakhulu mase emva kwabantu mase bebekile ngokwazi kwabo ukuthi umoya wentaba noma idlozi lentaba liyini, njengoba sakhuluma ngengoma nabengoma. Amen, ngiyabonga. Siyabonga Khondlo. Again bafuthu ngicela ukuchaza ukuthi le imbizo akuyona ivideo le noma lesijwayele ukuyisenda kwisolomoya. La kahlahle imfundiso lezi. So sizama ukugqugquzela ke nanothi ulimi likamoya ngicine nilazi. Ningathi hayi mina ngeke ngikhulume ngoba understand, yabo. Asifuna umuntu understandayo, asifuna umuntu okhulumayo, ukhuluma ngesipedi, ukhuluma ngesindebele, ukhuluma ngeSiswati, ukhuluma mhlambe iAfrikaans engaba inkinga. Kodwa okunye lokhu bafethu ngiyacela ningayivimbeli ithuba lokuthi nikhulume umoya ngenxa yelento yokuthi wena uzibona bafethu siyazi ukuthi esizwakhe umoya wasemanzini ukhona abanye abantu bathi kimi lo Mnguni. Mnguni, awusondele efonini yakho. kunjani manje? Ya, uyezwakala manje, qhubeka. Alright. Sike sizwe abafethu kuthiwa kukhona umoya wasemanzini, ukhona abanye bathi banomoya wezulu. Kodwa namhlanje sizokhuluma ngomoya wentaba. Wabe wezwa ni kumoya wentaba? Ke siqale nje usiqalele ngama-volunteer. Okay, mhlawumbe abantu abawuzwanga umbuzo. Ngicela ongizwile umbuzo aphakamise isandla ngibona ukuthi at least abantu bazwile ukuze sibone ukuthi bayasaba na ukukhuluma noma ukuthi abazwa. Ngicela ukhona isandla esilapha nje kwifoni yakho osipress mongizwile ukuthi umbuzo uthini.
still abantu abapress kukhona isandla esila ngaka right efonini yakho yebo nako ke siyabonga Nwabi ngicela uma uzwile uthi umbuzo uthini ngicela ungilendozele nje ungipresselele sasandla ngikubona uthi ungizwile Mamkethi ungizwile uzwile umbuzo athi ungizwile Sisiqhamu ungizwile Sibongile ungizwile Yebo siyabonga abele siyabona Nkosana ngiyanibona ukuthi ningizwile abanye laba usho ukuthi abangizwanga mama Sibongile siyabonga cela uphakamise isandla nje ukuze ngikubone ukuthi ungizwile siyabonga yebo Ilona siyabonga Okay ubano unmute mic ngifuna ukunika ithuba kahle ukhuluma siyabonga Sherry Mamkhethi ukhuluma ngokuthi Liyana Yebo unga-unmute ukhuluma Yebo Ungakhuluma qhamu I'm driving. Oh ngizwe ukuthi driving Okay ngicela ke manje umuntu ozothi ufisa yena isida uyabuza noma uyachaza ukuthi umoya wentaba wena owazi kanjani noma imibuzo okuyoba nayo ngemoya wentaba uthini uzofika unmute mic bese uyakhuluma noma asiqale nge-alphabetical order yebo la Sherry mawazi uzwe ngomoya wentaba noma mhlawumbe mawubona ukuthi umoya wentaba nanga ngadogena uSherry ungathi athi qala yebo athi wena mawuzwa ngomoya wentaba usukuzwa ini abantu bethini noba kuwena kusho ukuthini umoya wentaba athi ngicela unmute mic yebo Siyanibingelela yebo mfowethu khetha lami ukuthi nami ngiyadrive nje ukuthi ngithathe uyabona ukuphazamiseka kancane ngoni yeah awuthi uyazwakala ukuthi ungasabi uyazwakala ngikhuluma nje ukhuleke ngizokwazi ukuthi bengifuna nje ukulalela nje kahle ngisalalela ngoba uyabona Okay kusho ukuthi ke uzokhuluma emva ka Sherry akunankinga Sherry I'm sure ukuthi I'm butchering the name yebo Sherry ngicela unmute mic bese usitshene kwakho noba uzofana njengokumkani naye Amen mkhulu. Amen njani Mina ngathi lutho ngemoya wendaba. Enginokuyiva abantu bakhuluma ngayo into takufundela ehlane. I think that's the only thing I know.
ukuthi umoya wasehlane. Ngekuva abantu basho kanjalo but angathi lutho ngakho. Ngoba ngihlala ngizwe abantu bakhuluma ngomoya wezulu nemoya wasemandini. Yebo, siyabonga. Silandele ke ngu Eleanori. Yebo. Unmute mic bese uyakhuluma. Sicela unmute mic uphendule ukuthi noma kwenzakala ukuze sazi ukuthi ukhona kungabe ukuthi awukho. Okay, okunankinga ke kusho umgozo ongena mic lo. Alright, sidlulele phambili. Siku Mam Kate wazininge intaba. Umoya wasentabeni. Sanibona ningizwe. Yebo. Ngazozwakala ngoba ngifuna Hayi khuluma mina lo ne-echo ngingayiqondi. okay. Angisena sure kahle ukuthi ngiyazi umoya wentaba. Ngiyakhumbula umkhulu uke washare ivideo kodwa angisakhumbuli kahle. Okay, akunankinga kokho wazini wena noma mhlambe wabonana. Angisakhumbuli lutho mkhulu yazi. Okay, akunankinga. Siyabonga Mam Kate. Sicela uMam Sibongile. Sanibonani, hello Solomoya. Yebo gogo. Ngikukhumbula kwami ngathi umoya wentaba umoya wamakhehla akwembethe asentabeni. Silalele gogo. Yazwakala. Yebo. Hayi Maria phuma nje ngasezwa nami kuthulekile manje. Siyakuzwa gogo ngiqhubeka ukukhuluma. Umoya wentaba umoya wamakhehla akwembethe. Ukuthi angisakhumbuli kahle ukuthi wakhaba umama or wakhaba ubaba. Ngosana ngicela usale usuqhubeka mfethu ngoba ifoni yami i-mic ekhona iyabheka. Sizocela usuqhubeka ngoba iyaphazamisa le mic. Angibona ngiqhubeke Mnguni ngiqhubeke silungise lolu daba ngoba kunento ezoqala la makuthi yalokhuzana ngiqhubeke ngisathi. Okay. Ngizomute ke. Okay, ngicela ngibonge nje ngicela ukubonga nje kubafowethu abaphawulileyo nabodadewethu nabosisi nabobhuti.
kubo bonke-ke nje abantu bomoya asebethe baba khona lapha kuleli khaya. Sisacela-ke ugogo Sibongile asivalele imayikhi ukuze sizokwazi-ke ukusebenza manje siqhubekeni sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Ongayivaleli imayikhi sicela avale imayikhi ukuze sikwazi ukusebenza manje sizokwazi ukuqhubeka sibone ukuthi kwenzakalani. Okay, umkhulu Mazibuko-ke lo sengithe angiliyeke leli gama lesanusi ngoba manje liyaqaka izanusi ebezikhona zase zalimosha igama lezanusi. Igama lesanusi zalimosha kakhulu ngoba manje kwaziwa ukuthi isanusi isangoma, ithwasa isangoma, inyanga, ugedla isanusi. Kwaziwa leyo nto leyo, ithwasa isangoma, inyanga, ugedla nelokhuzana nesanusi. Okusho ukuthi uqala ube yithwasa, ube isangoma, ube inyanga, ube lugedla bese uzoba isanusi. Kwaziwa lokho, kanti akunjalo. Uyakwazi nje ukuzalwa uyisanusi, uboniswa izinto, ukhuluma ngezinto ezinkulu ezilaleleka umhlaba uwonke ngoba usuke uphiwe leso sipho leso sokwazi ukuthi uma ukhuluma izwi lakho lizwakale nalapha ongekho khona kodwa lihambe lize lifinyelele. Usuke uyisanusi-ke lapho oboniswa nokwembulelwa izinto ey'cezayo ney'sazokwenzeka. Wembulelwe izindlela zokulwa nemimoya nazo zonke lezo zinto lezo. Usuke uphiwe amandla esanusi. Uma uphiwe lawo mandla lawo, amandla akwazi ukuyizeqela wona izigaba zokuthwasa noma zokufundisa nokufundiseka, noma kube umoya, kube uwona oxhumana nawe ukwazi ukukutshena ngezinto eziyimimoya ezofika emisha engahle iphikisane nomoya, eziyimimoya engeza nokugula ney'nguli, izinto ezinjalo. So manje igama lesanusi ngithe akwelime kancane, ake ngibe umehluleli manje, umehluleli ngibe ijaji uqobulana, ngibe umehluleli ozohlulela konke okungeyikho, akususe okungeyikho kusale okuyikho, ozohlulela konke okungokokuvela kukwazi ukuhlala obala okungokokuvela kusale okwemvelo kuyikho njengoba kuyikho. Okwemvelo kakushintsha akujiki, akunasikhathi sokuthiwa sekubayile noma sekwedlulile kunesikhathi sokwedlula. Okwemvelo kuyikho ekuqaleni, kuyikho ekugcineni. Okwemvelo kuyisiqalo futhi kuyisiphetho. Okwemvelo kuliqiniso elingajiki elihlale likhona. Okwemvelo kuwubunye nenhlangano yakho konke okukhona phansi naphezulu. Manje okwemvelo-ke kuliqiniso nanini na, okusho ukuthi okwemvelo akunakuphikiswa, akunakujikwa, akunakushintshwa okwemvelo. Sesiyabona-ke manje ukuthi imvelo iyikho konke ekufanele ngabe siphila ngakho, kodwa manje ngoba sesaba nezinto zokuvela, yingakho sesingasayiqondi imvelo ukuthi iyifuna kanjani, kumele siphile kanjani ngayo, size sigcine sithi ezinye izinto azikho, asikwazi ukuphila ngaphandle kwazo, kanti silahle imvelo okufunde ngabe iyona esilawulayo nesihambisa ngendlela okuyiyona. Njengenze nje umzekelo, njengokukhulisa iy'ngane. Uma ukhulisa iy'ngane uyifake ey'koleni, usuke ubheda ngoba iy'ngane uma ziya esikoleni ziyofundiswa omunye umuntu uzogcina ingawazi umthetho wayo. Funde ngabe iy'ngane zifundiswa wuwe umthetho wakho ukuze zikwazi ukuhamba ngendlela yakho, zikwazi ukukuzwa, zikwazi ukuhlonipha umuntu ongangawe, uma zimbona zimhloniphe, ngenxa yokuthi zisuke zibona, uma ibona yena ibona wena oyikhulise ngendlela okuyiyona. Yingakho-ke beyaye bethi abakhulileyo noma abantu bethi ikini silifunda kuwe, ikini silifunda kuwe. Kusuke-ke kubukeka izenzo ozenzayo ukuthi uphume ekhaya elinjani, basuke besho njalo-ke. Okusho khona-ke ukuthi uma umuntu, umzekelo nje, ekhulisa ingane yakhe, izokwazi ukuthi umuntu omdala yini, ngisho ihlangana namuphi umuntu omdala iyomhlonipha njengobaba wayo noma wayo, abayifundise ngendlela okuyiyona. Silapho-ke ekuthenini ezinye izinto seziyamosheka, imoshwa ukuthi sizazi ngale ndlela ezingeyiyo yona, noma sizazi bese siyithuba nezinto zokuvela. Uyabona nje ubungoma noma ukuthwasa lokhu kuyafana nomuntu osindisiwe, kuyinto eyodwa ubungoma nomuntu osindisiwe. Ubabona belwa nje bethi yena thina asindisiwe sisebenza ngabaphansi,
yebo basebenza ngabaphansi baqinisile, okusho ukuthi abaphansi bayekeni abaphansi babuyele phansi emhlabathini, okusho ukuthi bavusa amathambo adlulayo bazowaphilisa, azokhuluma, akhulume izindaba zabantu kodwa asafa wona, okusho ukuthi uma bethi basebenza ngabaphansi basebenza ngemimoya engcolileyo yabantu asebashona, basebenza ngemimoya engcolileyo yabantu asebashona, bafuna ukubavusa physical, bafuna ukubavusa physical. Kusho ukuthini uma ngithi bafuna ukubavusa physical? Bafuna ukuthatha amathambo abo bawasebenzise ukukwazi ukubonela abantu iy'nkinga, ukukwazi ukulungisa iy'nkinga zabantu, ukukwazi ukuthwasisa, ukukwazi ukuba ugobela, ukukwazi ukuba mkhulu, okusho ukuthi bayekeni abasemhlabathini uma sebedlulile sebeyovundisa umhlabathi besikhulisela imvelo ukuze ikwazi ukusonda. Yileyo nto kufanele ukuthi siyiqonde ukuthi singumhlabathi, siwumoya, okufanele ukuthi kube semhlabathini akubuyele emhlabathini, okufanele ukuthi kuqhubukele emoyeni akubuyele emoyeni, bese sikuhlanze komoya kuze ukwazi ukukhuluma nathi ngendlela okuyiyona, kungakhulumi ngemimoya kodwa bese sikhuluma ngomoya uqobo lwakhe, ngoba kuzobe sekuhlambulukile. Yilapho-ke indaba. Yingakho-ke usibona sithi masihlanza indiki noma sihlanza idlozi bese sishisa iy'mbuzi. Ukushiswa kwey'mbuzi usi lolo olukhuphukayo okuyintuthu ehamba nokunukayo, okunuka kabusha. Leyo nto leyo isitshela ukuthi iyohlanza onke amacala atholakala phezu komkhathi, ngaphezu komkhathi, hhayi okusemkhathini. Ayohlanza amacala asemkhathini nokungaphezu komkhathi, kunokukwazi ukukuvulela kwehlele emhlabeni kuzosiqondisa, kuzosihambisa ngendlela yokhokho bethu, ngendlela yokuqoqa. Sisedlozini lentaba ngoba sisho nje sithi idlozi lentaba noma umoya wentaba, okusho ukuthi umoya wangaphandle, umoya wangaphandle, umoya wangaphandle. Esigangeni, ezintabeni, emahlathini kuhlala iy'lwane, okusho ukuthi if wena unomoya wasentabeni, unomoya wey'lwane okufanele ukuthi ugeze ungangeni nawo ekhaya, okusho ukuthi uma unomoya wentaba, unomoya wezilwane, unomoya wedlozi lentaba, unomoya wesiganga, unomoya wasentabeni. Okukutshelani wena? Kukutshela ukuthi-ke umoya wasentabeni ungumoya ongesiwo okufanele ukuthi ungene kumuntu, wembathe kumuntu, kodwa oza ngempi kumuntu ukuze akwazi ukulungisa, ayoqoqa laba abantu abasentabeni okufanele ngabe babuye ekhaya, kodwa manje abakwazi ukubuya ekhaya ngoba bambathwa yimimoya esentabeni yezilwane ngokwehluka kwabo. Angazi noma ngichaza kahle, angazi noma ngiyezwakala na. Mnguni? Uyazwakala mfethu, uyazwakala. Okay, ake ngiqhubeke. Umoya wentaba ungumoya wemimoya. Umoya wentaba ungumoya wemimoya. Umoya wentaba ungumoya wemimoya. Ngisho ukuthini manje njalo? Ngisho ukuthi umoya wentaba uphuma ekhaya uyiwo, ufike wembathe imimoya entabeni. Ungumoya wemimoya. Uphuma ekhaya uyiwo, uhlanzekile, kodwa uma ufika entabeni ufike wembathe iy'nto. Uzobuyela kanjani-ke nemimoya ekhaya? Ukuthi ungawuhlanzi wena, ufake unjalo, uzodala imimoya, uvuke imidliwa, uvuke izinto ezizilwane ngaphansi kwekhaya. Hhayi ukuthi lezo zinto zivuka ngoba uziphethe physical, cha. Lezo zinto zivuka ngoba liyakhehla osulifake ngaphansi kwekhaya wena, ulifake ungalihlambululile, lihamba nale mimoya oyithola isey'ntabeni, oyithola isemahlathini, oyithola isemagqumeni, emathafeni, ngokunjalo ey'gangeni. Lowo moya lowo, konke indawo ohamba uye kuyo uma uzobuyela ekhaya emndenini, kufanele ukuthi uma ufika ngaphandle uhlambuluke. Ikhehla-ke mina elalinebandla ekhaya, ngoba sikhulele ekhaya komama likababa thina, elalinebandla elalisebenza ngabantu. Lalibonela abantu esangweni kuqala, kanti uba umuntu angene ngaphakathi ezothatha iy'washo noma ezothatha lelo gobongo ezothatha noma ezokwenza lelo gobongo ezolenza. Kodwa yonke into eyinhlambuluko ubeyenzile esangweni, and ubungangeni emzini wakhe ngey'cathulo. Iy'cathulo beyihlala esangweni, ungene ngaphakathi ekhaya ngoba ubembethe umoya wokuzaleka kwakhe. Ake ngisho kanjalo, ngithi umoya wokuzaleka kwakhe, okusho ukuthi yonke into ayeyenza
yayimbiza ngaphandle yingakho wayethi mayihleli lapha esangweni enze nawe izinhlambuluko kuqala kanti ubungene ngaphakathi ubengahloli leya muntu kodwa ubenza nawe inhlambuluko ngaphandle akhulume nawe into oze ngayo nenkinga obhekene nayo ahlale nawe phansi axoxe nawe bese yokunika into engakulekelela ukuthi kwelashwe lowo moya noma kwelapheke leso simo obhekene naso wena asibonile kuwe noma enithema nisixoxa nahamba naze nafinyelela kuzo kwenza-ke le nto engiyenzayo mina kodwa-ke kuyenzeka ngibone ngoba naye bekwenzeka bona lo muntu sengiyabona-ke nami ukuthi kukhona inkinga sengiyabona ukuthi kukhona inkinga la uma sihamba silalela lo moya kodwa kangikho lapho ebengikhona ilapho entabeni ukuthi umoya wentaba awukwazi ukuthi uthi usuke entabeni bese uyongena ngaphakathi ekhaya nawo vele uzoba nenkinga yingakho-ke siney'nkinga ey'ngaka namhlanje selapho abantu abangelapheki yini na sibe ney'nkinga ey'ngaka selapho abantu abangelapheki yingoba thina sekwaba khona iy'bhedlela ukhona emsebenzini ukhona konke lapho esihamba khona sithi siyazama impilo yilapha sidibana khona nabantu nemimoya nazo zonke izinto ezingakwembatha ungene nazo ngaphansi komndeni bese izinto zifika ngaphakathi ekhaya enganazo umoya wentaba-ke awuphelele entabeni ungangeni ngaphansi kwekhaya ngoba umosha into eziningi ugulisa abantu bangasindi kulashwa abantu bengalapheki ngoba kunenkinga yomoya wentaba okufanele ukuthi uqonde ukuthi uma uphuma uya ngaphandle kufanele ukuthi uma ungena ngaphansi ekhaya futhi kube khona into ohlamba ngayo anduba ungene ngaphakathi umama ngaba liyinesi namhlanje noma bewudokotela namhlanje uyahamba uyohlinza abantu yenza zonke izinto baney'gulo labantu bayagula baney'nkinga bano yonke le nto kodwa manje bayibuya la ekhaya ubuye uphekela thina la ekhaya nezandla engageziwe noma ngayigeza izandla ayigeze nensipho kodwa umoya omembethe nohamba nawo uyinkinga ngoba uzohamba ungene ngaphakathi ekhaya sithole siguliswa amadlozi esinawayo ngenxa yokuthi umama uyahamba emsebenzini noma ubaba uyahamba emsebenzini abuye nemimoya ezinayo ngaphansi kwekhaya sekwaqala-ke kwaba khona imisebenzi lena esetshenzwayo yabelungu yilapho kuqale khona kwaba khona iy'gulo ezingelapheki emakhaya ngoba emakhaya besisebenza yebo kodwa besisebenza emadlaldini sisebenza emasimini sibuye sihlambulule ngaphandle ngoba bewedlule emfuleni uma usuke emasimini bewedlule emfuleni uma usuke emasimini uyogeza imijuluko uyogeza ukungcola okuthola emagabadeni noma igabade umhlabathi obumbekile ohlangene yini igabade lelo othola emagabadeni othola emhlabathini uphendulwa kwenziwa yonke leyo nto leyo bese udlule emfuleni uyogeza ngamanzi abandayo uhambise konke lokho kungcola namanzi ahambayo emfuleni abandayo ukuhambise konke lokho anduba uyongena ekhaya bekwenziwa yini lokho bekwenziwa ukuthi bebeqonda abantu abadala ukuthi kungani bezogeza yingoba kunenkinga yokuthi uma usuka ngaphandle noma ngabe usensimini yakho noma ngabe kuphi usuka esigangeni kufanele wedlule enhlambulukweni kanti ubuyongena ey'nganeni ekhaya kanti ubuyohlangana nomndeni ekhaya usuyawubona-ke manje lo moya wentaba ukuthi uyinkinga kangakanani uyinkinga enganakeki ukuthi uma uzohamba uye lapho kuleyo ndawo oya kuyo uhambe 3 days 2 days ngayo yonke indlela leyo oyihambayo 1 day ama-hour yileso sikhathi osambile waphuma ngaphandle wafike wahlala lapha ngaphandle usuyabuya manje ungena la ngaphakathi la ikhaya sekugula ingane la ikhaya sekwenzeka ukuthi akwenziwe ukuthi kukhona inkinga la ekhaya kodwa kwenziwe ukuthi wena ungene nenkinga ngaphansi kwekhaya yafike yabona kukuhle yahlala phansi njengegciwane kuyafana-ke nazo iy'mpahla impahla uyayigqoka mawuqeda ukuyigqoka uyihlambulule ukuyiwasha lokho uyazi ukuthi uma uphinde wayigqoka kukhona obesikade kuyinamathelile emzimbeni wakho okungesiyo insila yanamhlanje okuyinsila yayizolo usuyigqoka nanamhlanje leyo nsila leyo idala amagciwane emzimbeni ngoba besingenayo impahla besila ngey'khumba isikhumba-ke yini isikhumba yile nto ibala lakho besifila ngesikhumba
yingakho beze beqamba amanga lapho eBhayibhelini ku-Adam no-Eva bathi wayenqunu u-Adam engaziboni ukuthi unqunu wazibona ngalesikhathi bekhushiswa yinyoni. Kukhulunywa ngayo leyo nto leyo ukuthi iy'mpahla lezi zifika nemimoya emzimbeni wakho, zifika nemimoya. Yingakho sihlale kufanele ukuthi uyishintshe, yingakho kuhlale kufanele ukuthi uyiziwashe ngoba ususa leya nto. Hayi ukuthi ususa ukuthi igcotshwe umhlabathi. Into isusa ukuthi igcotshwe umhlabathi isithelo ositshale phansi. Uma ususikhupha usikhipha lapho usivundulula, usikhipha bese uyasigeza ngoba ususa umhlabathi, kodwa umsoco ungawusuki. Awusuka umsoco ohlala ukhona khona. Kodwa empahleni ayinamsoco impahla. Inemvikelo nje ebulala umzimba ukuthi umzimba ungakwazi ukumelana nomoya. Uma ungakwazi ukumelana nomoya, umzimba uyawudinga umoya, uyalidinga ilanga. Manje sesakuhlala endlini sifuna ukuzenza amayele futhi. Asibuyele-ke siye lapha elokuzaneni, sibuyele khona lapha entabeni. Umoya wentaba, mina ngokuqonda nokuwulalela phezu komoya uma bengifundisa, baqale nje ngabo ubungoma ukuthi usuka endlini ugula. One, usuka endlini ugula, uguliswa abantu abahlala entabeni bangalandwa, bangahlanjululwa. Bese lo moya uyakukhipha njengohlanya, ukukhiphe njengohlanya ubaleke ukugulisa, uthathwa amakhehla kini avela njengezizwe phezu kwakho. Uma ngithi avela njengezizwe, avela njengabantu bangaphandle abangazeki la ekhaya. Yini edala ukuthi bengazeki? Yingoba sebambathwa ilolu yahlobo lwemimoya esentabeni, esesigangeni noma kuphi. Bese ukuthatha njengezizwe uziyokubeka lapha ongakwazi wona ukugezwa nokwelapheka khona. Yilapha-ke sithi khona liyakukhipha idlozi lihambe lithathele ukusebenza. Awukhishwa idlozi, ulandwa umoya ongaphandle, ubuse ngaphandle. Ngoba ukuba uyakwazi ukwelapheka la ekhaya, ngabe vele yonke into yenziwa ukhona ekhaya. Manje kwasemadaleni ingakho ubuzwa bethi izangoma zakudala besiphuma singaziwa ukuthi sibhekephi, kanti siyothwasa, kanti lutho besisuke sidonswa amakhehla nezalukazi ezingaphandle ezingangenile ekhaya, ezingangenile ekhaya. Kuyizona ezithi ngoba sihleli ngaphandle, noma sithathele ingane yenu sihambe nayo thina, siyohlala nayo ngaphandle ukuze nina nisikhumbule, nikwazi ukusigeza nokusiqoqa ezintabeni. Bekungakho ngoba loya muntu ezobaleka avuke bengaziwa, enze lento okuthiwa i-sleepwalk, ahambe angabonakali nokuthi uphume nini emnyango, ukhishwa yila makhehla nezalukazi. Yizona ezithi ngoba ngathi sihleli ngaphandle kudliwa amakhaza, sishiswa yilanga, sinethwa ziy'mvula, senza yonke lento, sishiswa imililo. Thina sithwele imithwalo, sithwele amatshe, nina nihleli niyadla, nenza yonke into, thina sihleli phandle. Ngcono sithathe ingane yenu ukuze nizokwazi ukusizwa nisikhumbule. Bekwenzeka kanjalo-ke, yingakho-ke bewusuka umuntu kudala ephume ngaphandle edonswa amakhehla njengezizwe. Ayizizwe kanjani? Ayizizwe ngoba awahlambululekile, anemimoya phezu kwawo. Ngoba imimoya yizizizwe, imimoya-ke izizwe. Kufanele ukuthi niyiqonde leyo nto ukuthi imimoya izinhlobonhlobo zemimoya noma zezinto ey'qhamuka ey'ntweni ey'hlukahlukene noma ey'lwaneni ey'hlukahlukene noma kubantu abahlukahlukene. Ngoba umuntu munye, simuntu munye, kodwa uma sesizoqhamuka nokwethu okwenziwa yithi ngendlela yethu, futhi kuvumelana nathi noma kuvumelana nami ngiyimi, bese ngifuna ukuthi bonke abantu benze lento evumelana nami ngoba ngiyitshela ukuthi uma ivumelana nami ivumelana nabo. Yingakho kuzoqala kwenzeka imimoya, ngoba uzokwenza into ongayinikwanga, engavumelani nawe, igcina isiba nalento ngolimi lwethu okuthi ifese isitshintsha uba yiyona, noma sekushintsha ukwenzeka kwezinto zakho ngendlela ozalwe ngayo, sekwenzeka ngendlela kamazibuko. Bese kuqala imimoya-ke, sekuqala iy'nkinga ngoba manje
usuwenza into ongayazi nongayinikwa wena ugcina usuyibheda kanti uma zibuka uyinikiwe uyayazi yingakho engayibheki eyenza iqonde ngqo angithi uyayibona yiyo-ke lento eqale idala imimoya phezulu yiyo-ke lento eqale ishintshe umoya kubantu bebonke iwushintshe umoya yini ushintshe iwushintsha ngoba abantu sebenza okungeyikho abakunikiwe bona nabazalwe nabo bese-ke iyaqovana lento noma idayilutheke ngolibeiphukuphuku iqovane lento igcine isikhanda umoya oluhlupho phezu kwabantu odinga ukuhlanjululwa phezu kwabantu bese kukutshela ukuthi mina wena ungaphila kanje ungaphila ngaphandle kwabantu ungaphila wedwa ungaphila uthola usukuthatha lo moya usukuhlalisa wedwa usudala iy'nkinga phezu kwabo manje nje ziningi izinto ezenzakalayo uthola abantu sebeyithola sebehlukunyezwa uthola abantu sebeshawa uthola abantu sekwenzeka lokhuya nalokhuya ey'mpilweni zabo eginqika ney'moto bekwazwa benza yonke into umoya ongene eqali kubantu wabaxova wabadayilutha ngolimi lwephukuphuku baze begcina bengasakwazi ukumelana ngoba leli gazi selehlukene lo moya usuhlukene usuyimimoya phezu kwabantu ngiqale ngachaza-ke ngadonsa ukuphuma komuntu kuthiwa uyothwasa bengiqala ngifundisa ngakho lokho ukuthi lo muntu obekuthiwa uyayiphumela athathele idlozi lize liyombeka kumuntu ozolelapha yebo ehambela ukuyokwelashwa ngoba libona ukuthi lapha ekhaya akukho ekugcinelwa khona alilandwa kwasentabeni lishele entabeni yingakho umoya wentaba noma umoya wedlozi noma umoya wezangoma ungowentaba ungowabaphansi ungowentaba ungowabaphansi abaphansi bayinyama bawumhlabathi lo mzimba umhlabathi abaphansi laba lo mzimba uma lo mzimba usubuyele emhlabathini uyeke uhlale emhlabathini ungahambi uyowuvusa ngoba once wahamba uyowuvusa uzobe usuvusa imimoya ngoba usudayilutheke nomhlabathi ney'mpande nakho konke okukhona emhlabathini ukuthi ube umsoco omusha esizukulwaneni kodwa wena uyusuyowuvusa uphinde futhi ube ney'khambi ezifweni ezifika singazazi ukuthi siyithatha izinto ezinjalo-ke okufanele ukuthi siqale siyiqonde ukuthi umoya wedlozi lentaba ungowaphansi emhlabathini uphinde futhi ube owani na uphinde ube owangaphandle namhlanje sinabantu abagulayo abangaguliswa zithunywa lezi abayishoyo bona ngendlela yabo kodwa baguliswa zinkinga zokuthi kunabantu bakubo abangakwazi ukuxhumana nabo ngenxa yokuthi labo bantu bavalwe emindenini balahlwe emindenini bathathwa bayolahlwa ey'ntabeni bahlele ey'ntabeni beza nezifo kulezi y'ngane uma bethi bayazembatha ngoba ziligazi labo bayadonselana ngegazi nazo lezo y'dalwa ezalahlwa entabeni zaboshwa kwashintshwa kwangena emasontweni amasonto asimosha aqeda isimo sokukwazi ukugcinela abantu abadala izinto zabo manje-ke ingakho lo moya uvele umvusele umuntu abhonge enze zonke lezi zinto ngoba usuke wenzela ukuthi njengoba ungabonakali nje usemfihlakalweni ulahliwe ngaphandle ngcono ukuthi uziveze ngenkinga kumuntu ukuze uzonakwa ngcono uziveze ngenkinga kumuntu ukuze uzonakwa bengisakhuluma ngabaphansi nabentaba bengisakhuluma ngomuntu okuthiwa uphuma la azahamba azayofika kumuntu oyomelapha noma oyomthwasisa loya muntu-ke akayili ukuyokuthwasisa kodwa uyokwelapha isifo sedlozi phezu kwakho ngoba idlozi liza ngezifo phezu komzimba idlozi liza ngezifo phezu komzimba yingakho-ke lo muntu umbona kube wuyo okhethweyo oyokwazi ukwelapha lezo zifo emzimbeni wakho bese ubuyele ekhaya akidlozi noma isidalwa sakini sesihlambulukile sesilithongo sesizokufundisa kahle-ke manje izinto ey'funwa yiyo
noma yiso noma yilo lelo thongo noma yiso leso sidaba usulaphekile usubuyele ekhaya usulaphekile usubuyele ekhaya sekuhlanze yonke leya nto phezu kwakho bese idlozi lakho noma ithonga lakho selikwazi-ke manje ukukuthwasisa selikhuluma nawe selikutshela ukuthi kwaba ukuthi yana kubani akwenzile ukuthi ngoba kuwukuthi manje ngaleso sikhathi usaphuma la ekhaya ubaleka yingoba leli dlozi belingakwazi ukuxhumana nawe ngcono ukuthi lithathe liyokulahla ngaphandle ngoba vele liwububi liza ngempi yezilwane entabeni yezilwane ngaphandle yokungcola komhlabathi yokungcola kwaphansi yingakho sinedlozi entabeni sinedlozi labaphansi yilokho-ke izangoma yithwasa idlozi lentaba zithwasa idlozi labaphansi zithwasa ukungcola maze sifika laphana-ke sesifika laphana ukuthi nje ngoba sekuwu-3 minutes kuzofanele ukuthi siqhubeke sijule emva kwale 3 minutes nkosana cela ukuthi usilungiselele ukuze bakwazi abantu ukuthi baphinde basende kumnguni bezokwazi ukuthola enye ilinki baphinde basende kuwe nkosana ukuze bazi ukuthola enye ilinki noma kuzokwenzeka kanjani cela ukuthi usilekelele lapho-ke bese sikwazi ukubuyela sesiyoqondisa siqhubeka nokuvuma idlozi nazo zonke lezi zinto lezo kuze kuhambe kuyofika entabeni kuyofika emathanjeni sihamba nje nalo idlozi lentaba nomoya wentaba akwenye la awusihlale siqhubeke sihlale phezu kodaba ukuze sizokwazi ukuthi izinto zenzeke ngendlela okuyiyona siyiqonda nathi sazi ukuthi senzani ingakho kumavidiyo akudala bengithi kuqale kuyohlanzwa yena lo muntu osuke ekhishwe yidlozi lamusa emzini womuntu ngoba alikwazi idlozi ukukunika izinto zalo ungekho ekhaya uzozemukela kanjani izinto zalo emzini womuntu uqale welaphe inkinga nesifo esisemzimbeni womuntu esimenza ukuthi aphume abaleka ahlangane enze zonke lezi zinto akhala aqubule abhonge enze zonke lezi zinto welaphe lokho kugula ukususa emzimbeni wakhe aphindele ekhaya kubonakala ukuthi inkingi ikhona ekhaya yafakwa ekhaya ngaphakathi ngokuthi aphinde imkhiphe leyo imgulise imkhiphe abuyele ahamba aye lapho emkhombe khona ukuthi ayihambe yokwenziwa khona iphinde futhi uma elaphe leyo nkinga aphinde abuyele ekhaya uma ese wagula futhi esekhaya usiyohlambulula ikhaya uyoyigeza ugeza isidalwa sakhona uze usiqede mawusugeza isidalwa sakhona waze wasiqede ekhaya sewukhani-ke manje esezovuma okuhlambulukileyo okuyikho ngaphakathi kwekhaya okuhlambulukileyo okuyikho ngaphakathi kwekhaya bese kuyabonakala-ke ukuthi lo muntu uphiwe ngempela yiyo lento esithi yidlozi kuye yiyo lento esithi isipho sabadala kuye bese hamba mayeyivuma noma eyilungisa ngaphakathi kwekhaya elihlambulukileyo naye esehlambulukile kodwa eqhubeka eba nenkinga yokubona izinto ey'ngabona yokuxoxa nabantu abangabona nabangabonakala sesiyamlungisela ngokwala ekhaya siqede ahamba ayolungiselwa ngokwesekhaya konina kwasibelele noma eqale khona ekhaya konina ayokwazi ukuvumelana namaxesha khona ekhaya konina sebegeziwe futhi nabakhona ekhaya konina uma kuyikuthi sekutholakele lo mntwana ukuthi unesipho ngempela sabadala afike ekhaya konina lihlanjululwe ikhaya emsamo ligeze liqedwe bese ehlanjululwa ethulwe lomkhulu ombethe ekhaya konina noma lesicalazi esinembethe ekhaya konina abuye nazo sesihleli kahle emzimbeni wakhe azohlanganisa nethonga lakubo eselihlambulukile nalo futhi eselethulekile kabi kuye selihleli endaweni yalo
bese beyahlanganiswa laba bantu babeqeda ukuhlanganiswa bese bephila kuye bamtshene yonke into abayifunayo nabafuna ukuthi yenzeke nendlela abafuna alaphe ngayo abantu nabantu abazofika kuye bazomtshengisa ukuthi abantu abanjani. Yingakho-ke ngithi mina loya muntu ukhishwa abantu abasuke behleli ngaphandle bengahlanzekile abalekaze yofika lapho ukhishwa zinkinga ezivuswe phansi zabekwa ngaphansi kwekhaya wathiwa abantu abadala kungesizi kungabaphansi abayimimoya yaphansi emhlabathini. Yingakho ngithi izangoma ngcolile akusibo abantu ongakwazi ukuthi uphile nabo, akusimmoya engavele uyivile nje kalula ikwembathe bese uhamba nabo ngoba isigulo iwukungcola kwethonga nomzimba egazini kuwe. Uma kuthiwa-ke kungcola igazi kuwe usuke kungcolela abantu abaphila kuwe abadla egazini. Yingakho uyibona ugula uphathwa zindlela ikhanda izifo zegazi nazo zonke lezi zinto yilaba abantu abangahlambulukile. Ngisho ungawubala ingculazi uqobo lwabo yilaba abantu abangahlambulukile baqini okwengculaza kuthe kuhluka kancane ngoba kuzifo zonke lokho esiye sithi ngelinye ilanga sinokhamba lomhlaba uhlangene okusho ukuthi izifo zihlangene. Kukuthenani ngama ukutshela ukuthi kunenkinga kuleliya thonga elisegazini kuwe elihlangahlangene elingabantu abaningi egazini lakho. Yingakho-ke kuthiwa lolo khamba umhlaba uhlangene imimoya emagumbini amane omhlaba isiqalo nesiphetho lelo dlozi lelo noma leso sigalelo noma lelo yithulu lezo. Manje kufanele ukuthi siqale siyiqonde lento ukuthi ngoba ngiphethe ikhanda nje usho ukuthi bayakhuluma laba bantu angibezwa mina bathi ngoba mina ngiphethe nje izinso usho ukuthi bayakhuluma laba bantu angibezwa mina bathi okusho ukuthi kunento edinga ukuthi igcinwe igezwe la ekhaya ukuze ngikwazi ukuxhumana nalaba bantu bengathi uma befuna ukuxhumana nami banginike isifo kuqala banginike ukugula kuqala bangilimaze bangiphathise ngezinto zezicubu zomzimba. Kufanele ukuthi bakwazi ukukhuluma bayeke ukulwa uma kuyikuthi bayeke ukuba zilwane uma befuna ukukhuluma nawe. Sibuyeke size la Nkosana nithwasile nithe manje yothwasa kunento okuthiwa imvuma kufa noma imvuma dlozi. Leli gama elithi idlozi lisho ububi lisho indluzula lisho ukuhlukumezeka noma ukugula ngento ongayiqondi ukuthi yini idlozi lelo. Mawuthi wena uyovuma idlozi uvumani? Mawuthi uyovuma ukufa uvumani? Mawuthi uvuma ingulo yini leyo nto? Uyivuma kanjani ukugula? Uvuma kanjani ukuthi gula? Uvuma kanjani ukuthi fana? Uthi uvuma ukufa. Uvuma kanjani ukuhlukumezeka? Udlozomelwe yinto ikuhlukumeze ikudluzule. Uyivuma kanjani leyo nto leyo? Kuyimvuma dlozi. Uyivuma kanjani into ekugulisayo? Ingoba baqonda ukuthi uma kuthiwa kuvuna ukufa kuvunywani. Awusibuyele size la nangiyana wesifazane yogana kuthiwa inkomo ayilala ivike isuke ivuma ukufa ivunyiswa amathongo ngoba esuke ufuna ukuvumelana nawe. Isuke ivuma ukufa ivunyiswa amathongo ngokwesimo esithile esidinga ukuthi isigcine la ekhaya. Yemukele loya mfazi azongena la ekhaya abe yutho oluyokwazi ukuhlanela nokugeza ithonga la ekhaya. Angazi noma ngiyezwakala nomleke ngikhuluma. Kunesikhathi lapha befika basemzini bezohlaba inkomo yomqoyisi okuyinkomo emukela umakoti ezongena ekhaya. Bathi ayilala ivuke, abanye bathi ayilala, abanye bathi ayivuke. Leyo nkomo leyo nkomo kuthiwa ilala ivuke kukhulunywa ngento yokuthi ithonga la ekhaya livumile ukuthatha loya mfazi
liyavuma ukumemukela liyamfaka kodwa lizovuma negazi noma lizovuma ngokufa kwesilwane lapha ekhaya kuze kubonakale ukuthi leli thonga liyamemukela liyamuntu wesifazane. Abakomakoti bathi ayivuke ngoba befuna ukubuyela nengane yabo emuva ingahlali la ekhaya. Abakamkhwenyana bathi ayilale ngoba benzela ukuthi ithonga lela ekhaya liyamemukela ngiyamuntu. Manje ukuvuma kanjani wena ukufa? Uvuma kanjani idlozi? Uvuma kanjani ekuzisa ubuhlungu wena? Ufana ukuthi siyiqondeke lento okuthiwa imvuma kufa. Benze kuyo lento okuthiwa imvuma kufa. Kungani futhi uyovuma ukufa emzini wabantu? Kungani uyovuma ukufa emzini womuntu? Ungakuvuma ekhaya. Ungakuvuma ekhaya komama. Kungani uyovuma ukufa kuthiwa imvuma dlozi, imvuma kufa, bese uyokwenzela umsebenzi wakini. Awuboni yini ukuthi lo muntu kukhona izinto ezidalwa zala ekhaya ayibonile ehlambulukile azoyithenga ngalamakhuba akhe awahlanganisa naleli gazi lebhuzi nazo zonke lezi zinto nenyongo bese zihamba nazo uye kwakhe uyothwasela khona. Bengukulelike lemvuma kufa. Bengukulelike lemvuma kufa. Imvuma kufa yikho into okuthiwa imvuma kufa. Usukufa ngempela usukugula. Kodwa kuthiwe kuvuma ukufa. Kanjani? Usho lo muntu. Kuthiwa vuma idlozi. Into ikudlozomela, ikududula, ikuhlumeza. Uthi uyivume, uyivuma kanjani? Kuthiwa vuma ingulo. Uyezona uyagula kodwa kuthiwa vuma ukuthi uyagula. Uvuma ukugula. Ukuvuma kanjani ukugula? Kanti yini lezi zangoma? Yini lokuthi ingoma? Yilo nto bekufanele ukuthi siyiqonde siyazi bese siyayiphila thina. Ngoba mase siyiphila sizokwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Sizokwazi ukuhlukanisa okukhona nokungekho. Ayikwazi le nto ukuthi kuthiwa imvuma kufa. Uyivuma kanjani ukuthi? Siyabuya-ke siya lapha entabeni manje. Siya lapha entabeni. Entabeni uyothwasa. Uyothwasa ngentabeni. Iliphi leli dlozi elizoqhamuka entabeni ungasuki nalo kimi uyolelapha emzini womuntu. Kungani leli dlozi liqhamuka entabeni? Lapha entabeni sinamabhubesi. Nazo lonke uhlobo lwesilwane zinyoka nazo zonke lezi izingwe zinyamazane nazo zonke lezi indawo yazo yokuphila. Indawo yazo yokuphila. Okusho ukuthi uma kuyikuthi kunekhehla lakini elafela entabeni liyozimela elafela entabeni liyomiziki nakho konke awukwazi ukuvuma ulikwembatha ngoba lizokwembatha ngokuncane. Uqala ugeze qali lize nokuhle kwalo kuwe. Uyaligeza qali lize nokuhle kwalo kuwe lelo dlozi lelo. Uma phela entabeni. Angithi yabona manje uma kuyikuthi wena uzovuma uma phela entabeni efile wafela entabeni. Umkhulu mafela entabeni umvume efile wafela entabeni. Uyamvuma wena ukuthi akawuzokwembatha ngokufa okwambamba esentabeni noma phela entabeni lo uyabuya uzongena kuwe okusho ukuthi nawe kuyohamba uphele kuphi entabeni ngoba uyobe uvume uma phela entabeni wathatha ukufa kwasentabeni wafaka emzimbeni kuwe. Akusiyenze lento ngolimi lwephukuphuku ibe general ukuze izokwazi ukuthi siqale nayo athulise ngisho ingane encane ikwazi ukuyibona. Awukwazi ukuvuma ukufa, awukwazi ukuvuma umafela entabeni futhi ngene umkhulu umafela entabeni ngangamhlambulula lokhu kufela entabeni ngamvuma enjalo wahlala egazini lapho uzophila mpiloni esentabeni yena. Wena kusungene umafela entabeni lowo uzophila mpiloni nabantu abasekhaya unguwasentabeni wena. Noma usentabeni wena uphethwe umoya osentabeni noma imimoya osentabeni uyohlala kanjani nabantu abasekhaya pho?
awesibuyeni kulo moya wentaba lo moya wentaba ububi uqongqo ufana nomoya womkhathi into eyodwa ukuthi wona usebenza ngemilingo ngoba ugijima phezulu umoya womntaba sizowuthinta ngelinye ilanga ngoba wona uhamba nezinywa lezi abantu asifune muthi esami sifuna nje amanzi neyiwasho kodwa zona lezo yiwasho zingamafutha emilingo yezulu soyithinta lolo daba lolo solithinta size nalo njengoba luba sesikhuluma ngey'thunywa zezulu ngey'thunywa zomkhakha ngey'daba ey'nkulu zezulu idlozi laphezulu soyithinta lezo zinto soyithinta selive ezini lentaba nabaphansi sisebenza ngalaba ababili abangaphansi nabangaphansi komhlaba abaphansi nabangaphansi komhlaba okulidlozi lentaba noma lesiganga nedlozi laphansi langaphansi komhlaba lelo dlozi lelo manje kufanele ukuthi siyiqonde le akekho umafele entabeni ozobuya futhi azokwembatha kuwe engahlambulukile akekho libulale leli gama likamafele entabeni simgeze simshiye umafele entabeni ngaphandle sibuye nowakithi umuntu simazi lishiye igama lakhe ukuthi kwakuba ukuze sikwazi ukumbiza ngendlela okuyiyona abuye embathe kuwe ngendlela efanele ehlambulukile ukuze ayokunika okuhle ayeke ukugulisa nokudluzula nokubulala nokunika izifo sibuya-ke siye la kulena-ke yamathambo oshoba yini lezo zinto kufanele ukuthi siyiqonde bafowethu ukuthi azikwazi ukuhlolela umuntu ophilayo akwengiyibeke kanje ngoba bazothi abanye abantu inganinakho mina ubani wangihlola wangitshela okuyinkomo awukwazi ukuhlolwa into yaziyo akwesiqale nje lapho awukwazi ukuhlolwa into yaziyo uyitshele njengoba injalo bese wena uyajabula uthi loya muntu uyashaya kusho wena uthi loya muntu uyashaya ngoba ungihlole lento engiyaziyo uyabona nje ngoba uyazi wena uyaphi pho kuyihlola uma kuyikuthi uyayazi yini ungalungisi le oyaziyo ukuze kunike le ungayazi angazi noma ngizwakala lena oyaziyo uma uzohamba uye kumaziko ukuthi ngicela ukuthi ungihlola noma ungene uthi ngizohlola ufike uhlale phansi mina ngikuhoshele ngidonsele into yaziyo bese uyajabula wena uzokwelapheka kanjani wena entweni oyaziyo uzokwelashwa yini kodwa wena igulisa wena futhi yaziwa wuwe uzokwelapheka kanjani ngiyibone ngani phela futhi mina lento uma ngingayazi umsuka wayo lapho esuka khona ngoba umuntu ifeza ukutshela umsusa walezi zinto zaziyo ezigulisayo manje okusho ukuthi uzokwazi ukwelapha utsheniwe ukuthi uze ngani uma uzokutshela umsuka insila la eqale khona ngoba ngisho nomlilo bafowethu umlilo uwubona umkhulu nje uqala ubaso yutho olulodwa likametshisi olulodwa uthi likametshisi ubase ikhulu ey'ningi zivuthe zibe umlilo awuqhamuki usuwumlilo kodwa uqala kumetshisi enhlansini ugcine usukhipha iy'nhlansi ey'ningi amasipaki ngolimi lwezigubhu lokho kusipakayo okubona ngisho ey'khulwini uma seyivutha iqhuma kuphume lezi iy'nhlasiyana lezi ey'vuthayo ziphume njengey'nkanyeni kodwa kuqala kuyinhlansi eyodwa kuyisipaki esisodwa sometshisi umuwokhela kodwa leso sipaki silukhuni oluvuthisa zonke lezi y'khuni osuke uy'fakile eziko ubasa kugcine sekuwumlilo kodwa thina sifuna ukwelapha umlilo singelaphi umenxiso osuse obase umlilo sifuna ukulapha iy'nhlansi ezishisayo zizizwise ubuhlungu singelaphi lo menxiso oyinsusa yokuvutha komlilo angazi mina ukuthi ngithatha ukuthi uyohlolwa umuntu akutshene yonke into nokuthi uphume kwenzakalani uye wagilisa nemoto kwenzakalani yini into edala ukuthi ugilise nemoto
awuyibuzi wena le nto ukuthi yini lento edabuthi ngidinge nemoto. Ngiyabonga usubonile ukuthi ngidinga nemoto ngigwazwa abantu ngisho ngigwazwa abantu. Kungani ngizogwazwa abantu yini abantu bakithi? Kufanele ukuthi akutshele umsuka wayo lento ukuthi uhamba bona isankazo senzani sikunike inhlanhla sekufanele ukuthi usenzele idadi ngisenzele idadi singinika lenhlanhla. Kungani singinika yona? Singinikela ukuthi ngisenzele ini sona? Nikuthathaphi nini ukuthi umuntu uma ekutshene izinto zaziyo zodwa sekuyikuyona osekufanele ukuthi kwenzeke? Nikuthathaphi lokho? Uma umuntu esekutshena wena ekutshena into ewumsuswa uthi mina bengizile usho wena uthi wena mina bengizile ngaleyo nto leyo ebengiyifuna mina nakho ngiphukile la onyaweni noma engalweni noma ngiphukelwe ingane ekhaya. Kungani bephuka ingane la ekhaya? Umsuso wale mpilo wokwengane la ekhaya imuphi? Ngabe uphukile nje ukhona into eselayiphuka la ekhaya bangabuyisela noma bahamba la esibhedlela bafika nqonya unyawo bangabuyisela unyawo lwabo. Manje selephula abantu la ekhaya. Umuntu ukutshela ukuthi wena wephukile kodwa uyazazi ukuthi wephukile. Ukuvuma kanjani wena ukuthi uyashaya lo muntu emtshela ukuthi wephukile uzazi ukuthi wephukile? Wephuke yini? Kungani wephuke? Yebo wephule imoto ishayisile wephuka. Kodwa manje kungani ngizokwephuka ngoba phela umuntu akekho umuntu okudalela ukuthi kufanele ukuthi ephuke. Yini le ngikufa yokwephuka kwami? Nangiyana umafela entabeni sekumele endathe kimi umafela entabeni nokufela entabeni kwakhe. Yini ngingasusi lokufela entabeni eze ewuyo? Manje bafuna kufanele ukuthi iqondo lento esikhuluma ngayo nesiyishoyo ukuthi manje obani bahle ayikho into ethi ukuhlola ozothi umuntu wena uzigondwa abantu bangizondelana abantu ngiyanuka yini mina noma mhlawumbe nginegazi elibi kwenzakaleni egazini lami malibili yini ngingafuni ukugeza leli gazi ukuze ngithande abantu. Uthanda ukuhlala wedwa, uthanda ukwenza njani, ubani uzophelelwa umsebenzi. Umsebenzi yinto esivele ingekho, umsebenzi wokuthi usebenze umhlabathi, usebenze okwenza ukuze kukwazi ukukunika lokho ofunayo. Into engekho kodwa bakini bakunikela ukuthi ubagcinele ubakhiphe kuleli yahlazi yamalahla ashisayo nemililo abakuyo njengamanje. Yingakho bekunika umsebenzi. Uwina imali wena engange-10,000 namhlanje bona bafuna i-2,000 kuleyo mali u-8,000 yonke wakho ukuthi ukwazi ukuyothenga imbuzi yakho bakhiphe kuleli mhlaba. Wena ugijima uyobonga leyo 10,000 bayivale imali ngoba bayabona ukuthi ngisho besinikile le 10,000 usila ubakhiphi kuleli mhlaba bakubo nalezi zinto abazenza ezingamacala ezibabophile. Manje ukuthi hayi mina benginexhasa kabi ungenelwa zima wenzeni ngazo ubuyinike ubani ethi yenzani ngazo awazi kodwa uma uhamba uyenyangeni utshela ukuthi wena wawungenelwa imali wena wakunjena ifaka ubani le mali inhlanhla yami inhlanhla yakho ubani wena inhlanhla inhlanhla yebo eqonda kuloyo muntu ngenhloso ethile ngento ethile afuna ukuthi umgcinele yona. Uma umgcinele yona uveze enye inhlanhla futhi ngoba iy'nkinga zakhe ziningi usaphumileke lapha ebhedlela usenza ney'nsila manje uyidinga ukuthi igeze futhi nayo manje uzoyigeza ngani ingezinikanga ithongo kokuthi uhambe uyogeza noma kuzokuthenanga ukuthi igeze kanjani. Bafuna ukuthi sikwazi ukuyiqonda ukuze sikwazi ukulapheka. Ukwelapha kweqiniso lokho akukho kunye. Ukwelapha kweqiniso lokho akukho kunye ukwelapha. Akukho kunye. Nabayophuma na. Ekhaya la kamazibuko baphumela. Behambe bephiliza impilo zokwelapha abantu. Akukho kulapha ngale ndlela. Umoya oyiwo. Bengelaphi ngokuthanda kwabo. Bengelaphi ethi avela kuthiwe ngokufana. Ayikho into engathiwe ngokufana. Ngaphandle kokuthi wena unokwakho ofuna ukuthi abantu baphile ngakho ngendlela yakho, hayi ngendlela yabo.
ngoba sonke siyafana siyinto eyodwa sinento eyodwa eyokwazi ukulekelela abantu manje sikubona ukuleke ukuyitshela ukuthi sehlukene akufani abekho abantu abangafa sonke siyafana inkinga eyidaleke emakhaya eyihlukahlukene kodwa eyikhomba ingubo eyodwa emzimbeni womuntu uthola ukuthi abantu abawu-10 baphethe izindlebe ziyagwaza abantu abawu-7 baphethe neyikhanda elingapheli abayisithupha baphethe isibeletho noma isinye izinto sihlala ngey'ndlela ey'hlukene ngey'gulo ey'hlukahlukene ngoba kuya ngokuthi laba bantu baqini babehambe abone ngenza umsebenzi kunekhehla la ekhaya elahamba liginqike ngemoto iy'ngane la ekhaya y'thole ingozi mabe bayaya kubelaphi kuy'nyanga bathandaza izangoma ziyabona ukuthi la ekhaya zithole ingozi kodwa manje aziwubona umsuka wento edala ukuthi la ekhaya zithole ingozi kunomuntu la ekhaya wahamba ekhishwa into ngoba yebanziwa amakhehla ngento enzela ukuthi abagcinele leyo nto ayifuna amakhehla owangayigcina lo muntu wahamba uphethe yini la ekhaya kunabantu abaphethe izindlu bonke abantu abanegazi lalo muntu baphatha izindlu ngenhloso yokuthi bamkhumbule bambuyisele into yakhe njengoba eyinza bamgeze lokuyana ukuhamba into ingasekho kunomuntu ohamba lapha ereyipha abantu edlungula abantu oliyikehla uhamba ulala ney'ngane zabantu uyishukeza wenza yonke into engasile ngoba umbethwe yile ikehla ngobubi babo bafowethu asiyekeni ukuthi sehlukene asehlukene ngalutho siyafana sonke siney'nkinga ey'fanayo eziza ngey'gulo ezahlukene kodwa zize emzimbeni owodwa ngoba unomehlo nginomehlo unendlebe nginey'ndlebe unekhanda nginekhanda iy'nwele nginey'nwele ayikho into engenayo nayo kodwa ukhona sehlukene kanjani sifana iyodwa indlela yokwelapha isifo emzimbeni womuntu noma ngabe yiphi inhlambuluko yale nkinga ekhoza inkinga phezulu inhlambuluko yalesi sidalwa esiza nenkinga iyodwa indlela yokulapha isifo somzimba inhlambuluko yalo muntu owahamba nenkinga la ekhaya ongahlanjululiwe oza nenkinga siya kukuvuma amasebenzi siya kukuvuma ukufa siya kukuvuma idlozi amathambo ayinto efile awakwazi ukuhlola into ephilayo efile isoba liyinto efile alikwazi ukuhlola into ephilayo libe lifile lona ngaphandle uma uzolivusa ngesilwane esithile bese ulivuse uyalizwa igama uyangizwa i-statement noma umuso lo engiwushoyo ngithini ngaphandle uma uzolivusa ngesilwane esithile uma usulivusa ngesilwane esithile sekukhona-ke umoya osukhanda ngoba ukwazi ukuthi uhlale uhlola ngesoba ube uphiwe abantu isifo siphila kuwe egazini asiphile esobeni asiphile emathazeni asiphile ekhandleleni kodwa siphila kuwe sihamba nawe uwe ophiwe okufanele ukuthi welaphe manje kungani ngizolapha ngebhayi kungani ngizolapha ngesigqoko esithile uma ngasigqokile isigqoko esithile sekufanele ukuthi ngingenzi lutho kodwa kuphiwe mina ngithe ekuqaleni beyingekho iy'mpahla lezi ziwubufa ziyizizwe lezi iy'mpahla lezi isifo asingena empahleni singena kuwe egazini siwuwa isifo asiyo le mpahla emnyama engiyigqokile asile leli jazi eliblue elihlange ey'nkani eziney'phambano eziwu-8 kodwa isifo siwuwe egazini qobo sidinga ukuhlanjululwa ukuze siphile kuwe
yekani ishoba yekani amathambo phila ube uwe uphiwe isipho sabantu abadala abazokudala abazokufihlekile la ekhaya ukuze uzokwazi ukubona phela abazi umlando la ekhaya lapha bona bazokwazi ukutshela ukuthi kwenzakalani Nkosi yami asiyekeni amadlozi entaba asiwahlanze kube amadlozi aphile egazini ikhaya uwe umzimba wakho yigazi lakho umsamo uwe umzimba wakho yigazi lakho umoya nomzimba uqobo umsamo yikhaya lokuphila akwesiyekeni lento bafowethu izosilimaza kakhulu yaleli dlozi nemimoya wentaba uphi umbuzo qedile mina akeze nembuzo yakho umnguni ulele umnguni Nkosana angazi mhlawumbe uma kukhona abantu abafuna ukubuza kulelwe la ngoba ngempela sineyinkinga uyazi akekho umzali ongayazi ingane yakhe ukuthi kuthi eyizalo ngaphandle uma ukuthi wayi-abroad wahamba uyithethe akekho umzali ongayazi thina into ezisigulisayo namhlanje abazali bethu abazisabalayo baneyimfihlo eyiningi kakhulu uyazi ukuthi ngakwenzela umzekelo ngethumba mina ithumba lilodwa ithumba liwumlilo ovutha ngaphakathi oliyigquma otshengisa ukuthi inkulumo leya efihlekile engakhulunywa uphethe nje ithumba kube ukuhlanza nje kukodwa kuthiwa uyaphalaza uphethe isisu usivele sanyibilika sathamba isisu uyayihudela uma uthi uyethoyela inhlambuluko leyo kumele engakhulunywa la ekhaya evaleleke ngaphakathi engakhulunywa nhlobo edala ukuthi abantu ekhaya bahlale bezizwe ngoba kunalento engahlanzwa la ngabantu yingakho behlambuka kubaphatha abantu sithi benze ngisho ingculaza unika ungadli wenze zonke lezi zinto ukuthi uhlanze ngoba kunalabo abantu abangageziwe nabangahlanzululiwe nabangahlambulukelwe abaphile egazini kuwe manje akwazi ukuzama ingane ungayazi ukuthi phethwe yini namhlanje akwazi ukuzama ingane ireyiswe iy'ngane zireyiswe la ekhaya ngekureyiswa abantu abayikhaya ningazi ukuthi ubani lona wahamba ereyisiwe ubani lona onenkinga ongethuliwe kulezi iy'ngane zasekhaya iy'ngane lekhaya yishayiswe ziy'moto ezinuka ney'moto zenza yonke into kunaloyo muntu olokhu ebulala lezi iy'ngane la ekhaya ohlezi lapha entabeni ongabisiwe la ekhaya uma kunesigulo somzimba ubokwazi ukuthi kunemfihlo la ekhaya efihlakele esegazini ejuleni komthambo ejule ezimpandeni emsusweni wayo wathi wanesigulo somzimba ubokwazi ukuthi kunezinto abangakakutsheli izinto okufana ukuthi iziqondiso zigeze zihlaziwe ungcono uvele uyitholele wena ukunokuthi balokhu ukuze uzobaqondisa uphethe lonke ibhuku nencwadi manje sikhule kanjena nje ngoba abantu abasizalayo abakutsheli iqiniso ngalo nathi sizale iy'ngane ziphume naleyo thula leyo waphuma nayo ungayazivela ukuthi zehlebe izinto iy'ngane awazi kanti nawe yakwehlela lento kuyingane yakwehlela lento izokwehlela iy'ngane zakho ilokhu iyedlulela lento ilufuzo olubi la ekhaya
iwumkhokha la ekhaya ngoba akekho avumile ukuyigeza into bavele babaleka bayishonele enkonzweni bayenkonzweni bacanga ukuthi inkonzo izofile la angeke nilapha engaluthi inkonzo khohlwani gezani abantu babili abahamba nenkinga egulisa abantu ekhaya elimaza abantu ekhaya ebulala abantu ekhaya eyisifo egazini labantu ekhaya hlukanani nokuyitshela ukuthi kunento yoyelapha ngaphandle komzamo ekhaya nilaphi lakhona lento ihlalele phansi niyilandise ekhaya niye kumuntu ozokwazi umelapha ngeqiniso into ewumlando nensila yabayikhaya ukuze abantu bezosinda futhi singayitsheli ukuthi kuthiwe thina la ekhaya ngoba siyitshela ukuthi sinamandla okudlula bonke laba bantu la ekhaya ayikho leyo nto ayikho leyo nto leyo uma uphiwe into abangenayo ababweni yazi ukuthi awusiyo la ekhaya uma uphiwe nje into abangenayo ababweni yazi ukuthi awusiyo la ekhaya abazali bakho abakutsheli ukuthi ungwaphi kodwa ukhuliselela ekhaya awukwazi ukuphiwa into ehlukile kwabakwenu ungabakwenu nokulayelana ayikho leyo nto ayikho leyo nto uma ngokuyohlala phansi nomzali wakho akakutshenanga isibongo kuyisona noma akakunikanga babo kuye ngoba zona lezi ibongo yizona lezi ezixabe kangaka ufuna ukulungisa ibongo uma uthi uyathola usuna 80 khani uthola ukuthi awuzalwa la ekhaya awusiwa la ekhaya isedlela kuzalayo elele makashakashini uyabona-ke manje ukuthi hambe ulokulungisa isibongo nomsamo kulokuthi kanti kuba ulungisa ukuzaleka kwakho nje umlando wokuzaleka kwakho zonke izinto ziyoba ngoba ukwazi umuntu wenkosi ukwelapha into ongayazi angeke ukwazi ukwelapha into ongayazi uyolapha uhlaba imbuzi uhlaba inkomo zibe u-50 zibe u-60 iy'nkomo yini na welapha into ongayazi uma bekuhlambulukela bekutshela iqiniso bese welapha leyo nto hhayi ukuthi bakutshenele ukuthi ulwe nabo abakutshenele ukuthi ulwe nabo kodwa bakutshenele ukuthi yelapha into oyiqondayo noyaziyo ngoba uzokwazi ukuthi yelapheka kanjani uma usuyazi uzosuka uye kumuntu ngqo ufike kuye umtshele ukuthi ngiphethwe ukuthi ngelapha ukuthi bese kwazi ukubona-ke yena ekudleni ukuthi leyo nto yelapha kanjani hamba ulanda umlando kini ubuye welahle inkinga oyaziyo angazi ngiyabona ukwanele lapho laphakamisa uze sizokwazi ukwedlula lapho sivale nami ngiphelela ithi 20%. Mkhulu sukuthi uthephekile mkhulu. Okay ke salama kodwa lento engiyishoyo manje bafethu siyabona nje sisazolashwa zinyanga sikhiphe imali ngoba asiqondi ukuthi kwenzakala akakwazi umntwana bezalwa umntwana bewu-5 la ekhaya bese wena ugula ngento ehlukile wena wedwa ugule ngento ehlukile wena wedwa abanye baphumelele nje kwenzeke ikhona into wrong awusiyona nawe awusiyona mina ngiyakutshela namhlanje ngakutshela ngithi ungahamba namhlanje uyinuka amakwapho uhambe uyema wakho uma esekhona esaphini uye kuye ufike umbuzo ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngiyabona manje 1 2 3 akutshela ukuthi hayi manje wena umbuzo ukuthi obani yini uzokutshela ukuthi anifani kanjani ngizalwa igazelo anifani kanjani ngizalwa igazelo ngoba abantwana bomuntu bayafana ngisho ukwenza kwabo kuyafana ngoba bahluke kancane esigabeni esisuke sibembethe nesisuke sibazalile noma esisuke sivukile lapho bahluke kancane ayikho into esizohluka kakhulu wena uvele uhluke kakhulu ekhaya uhlukile wena kakhulu kunabanye uhlukile kakhulu kunabanye kunento nje evuka kuwe wena wedwa kanjani yini okungabikho abanye abanento efanayo noma babe bathathu bane
ngoba lento ukuze ukwazi ukuyelapha kumele ivele kubo bonke abantu bala ekhaya ngoba uzothi uyayelapha wena uwedwa uyelapha uwedwa wena bese bethi wena uthwebula idlozi uthatha idlozi usuwenza ukuthi nokuthi lapha ekhaya ngoba bona bayiboni lento oyibonayo abaguliswe lento oyigulisa wena qonda ngoba uma wakho ukuthi wafu wena uma kuyikuthi wena wedwa nje angeke khohlwa angeke khohlwa buza mina ngokutshela angeke khohlwa awukwazi ukuba namandla ekhaya ubona into abangeke bayibona abanye abantu kanti nihamba kumuphi lapho nihamba kumuphi lapho wena wedwa nje usunento yakho khohlwa abele khohlwa mfowethu khohlwa lezaniyeke uma kuyikuthi uzoba lento yakho wedwa awusingiwa la ekhaya khona into ekhona ngawe okusafanele ukuthi icaciswe uma kunjalo mina ngiyamtshela nje live kufanele ukuthi siyidlulise lezinto silande imlando yakithi nokuzaleka kwakho uyiyeka indaba yesibongo okwamanje awuhlukane nesibongo ukuthi mina ubani umazibuko ngumwelapha mina ngumzima ngumkhonto hlukana naleyo nto leyo buza umuntu okukhipha esendeni nokukhipha esibelethweni ukuthi yini lelo phethe ekugulisa wena ukuze uzokwazi ukuya ozokwelaphela leyo nkinga usuyazi ngephethe ungani mina ngehleka izinto ehlezelayo uma kuyikuthi uyehluleka umzala ukutshela leyo nto woza la kumazibuko uzofika ukunike izinto ezokulekelela aphinde naye ahlale nawe phansi nixoxe nize nifike esiphethweni sendaba njengoba ingane bese ngiyayilala ngiyakutshela uNkulunkulu naye ezulwini ekhona noma ukhona loNkulunkulu ezulwini ngiyakutshela mina awukwazi ukusuka wedwa ekhaya awukwazi Osana uma kuyikuthi akekho nembuzo uzovala nje manje ukubalekela leli bala Nkosantshele angilelanga mkhulu ngisabhekile engathi akekho awekho Yo mic yakhe off mkhulu. Ya, sifuna ukuzwa ukuthi abantu abanambuzo bakhona na. Bese sikwazi ukwedlula lapha. Bese ngemva lapha balini ngoba namibo lami izovele ibe ifoni. Bayike ngathi iqinile vele ngani. Okay. Idlozi lentaba liwukufa ungalenge ukulemuke. Ligeze abantu bakini bekuyo behlangene baphile kuwo. Umoya wethunywa ububi umoya womkhakha. Umoya wethunywa ububi umoya womkhakha. Uhlambulule ubuye uyiwo. Ngiyabonga. Awusiqhubeke njalo ke sibuke isolomoya siqhubeke njalo singene kulezi zinto ukuze siyokwazi ukufunda esingakwazi ukungaqondi sizokwazi ukuqonda ngiyacela ngiyacela sizoqhubeka siqophe ukuze sikwazi ukuthi kube nawo amavidiyo siyabonga kubo bonke abebekhona endleleni mina ngiyabonga siyabonga siyokwazi ukuthi izinto siziqonde ngendlela eliyiyona izohamba ngeqiniso izinto zihambe phansi ngokuyikho singabi nenkinga ezinye sikwazi ngoba sisazodlala abantu uma sizoqhubeka sifuna ukwelapha amandla ukuthi mina nginamandla ngibona izinto engangiboni ngiyameshula ibala ngitholeni ngeke selapha angeke welaphe uyohlala unenkinga ukuthi uzazi ukuthi umuntu wena unenkinga engeke zibafona ukukhuluma sihleli phansi sikhuluma umuntu uyakwazi ukwelaphela sihleli phansi sikhuluma
inkinga yelapheke hamba ekhaya esewuye. Ngiyacela bafowethu sikwazi ukuthi kulande imlando sihlale phansi siyikhulume lento siye lapho siyigege insili iyagezeka iy'nkinga ziyasuka ziyaphela Nkosi yami zilapheka ziphele usale uwuwe bese uyiqalela okwakho okuyoba yudlame ley'ngane zakho kusasa. Uma kuyikuthi kufuna ukuthi iy'ngane zakho zibe nodlame lolo bukade wena uzama uligeza uyashoya omkhulu noma babethu nabo bonke okhokho nakho ngiyakutshena-ke uyoba nenkinga impilo yakho yonke lowo uyohlala udlenkinga kuyoba kwankinga kulowo ngoba anifuni ukuthi nilaphe izinto ngeqiniso nifuna ukuyilapha nibe niyigubuzele emhlabeni kwazo ningayihlambululi. Ngiyabonga siyoqhubeka nangenyanga siqhubeke sikwazi ukuthi siyenze lento. Ngiyabonga nibe namathongo amahle nibe nobusuku obuhle. Ngiyabonga, amen.